Akasekho emhlabeni umfundisi owaduma ngamahlaya. Ngubingelele lapho ngamukele emukele emakhaya kweSimanzonzo la uthola khona indaba efika ngesikhathi. Ngibule emakhaya abantu abaningi bazomkhumbula umfundisi uTshebe. Umfundisi uTshebe akasekho emhlabeni. Abantu abaningi bazomkhumbula ngempela umfundisi aphinde futhi enze namahlaya. Bethi ngempela menze amahlaya akhe ewenzele esesotweni ebeshumayela ebe akhanda amahlaya. Abantu abaningi ngempela bamthandela lokho ukuthi umuntu okhanda nayo akwazi ukuthi akubuyisele enkosini kodwa futhi ebe umuntu futhi onamancoko. Abantu abaningi bamthandela lokho. Uma ukuthi asamkhumbuli ngizokufakela amavidiyo akhe la ehlekisa khona epheleni kwale video lesidudu ngempela emndenini wakhe umfundisi uTshebe nabonke ke ngempela abalandeli nabathandi bamahlaya njengoba ngempela umuntu ngempela ohamba phambili la emahlayeni. Buye emakhaya ke sidudu emndenini nakwi-South Africa yonke ngoba kundlulela umfundisi lo silimele sonke nje ngempela la endimeni yase-South Africa. Mbule emakhaya ke izona indaba engithengaphathela zona ake sihlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Batho bami my childrens. Ngithanda nginamukele nonke la Holy Gun Postal Faith Mission Church. Batho bami ngamukela wonke umuntu ngisho uyabona nabalele abaphansi amadlozi emukelekile kuleli bandla bantu abami. Wena baba olaliswa amagwinya ngiyashumayela ngidlali la. Ngicabanga ukuthi mawula awuzelanga ukuzolala khona amahotela. Akukhona kule ndawo kuthiwa kwaMhlanga la. La ngangathi ngishumayela kwakhona indoda yakwaMhlanga nayo ilele. Ntombazane yami wena ohlele ngaphambili. Ngizocela ntombazane yami ungiqoqele imlenze uyangiphazamisa ngiyashumayela la Holy Oxygen. Batho abami without a waste of airtime ngaphandle kokuchitha isikhathi. Ngizosho mina njengomfundisi wenu Sir Dr. Archbishop Dapra, His Undiluted Highness King Mr. Ntshebe ukuthi okokuqala angizwisisi into enziwe ile ntombazane. Ngiyacabanga ukuthi wakwasithola lentombazane yami ugqoka i-G-string la lento ifaka izulu ebandleni. Ngicela uphume khona manje step to outside of my church. Landela uMandlovu akudlalwa la i-G-string cha phuma manje go to outside. Nixole bazalwane kokunye nizothi umfundisi unonya kanti ngile types engezwane into eyibheke eceleni. Ngilo types enjalo Mazondo. Uyacwabezela ntombazane yami ucwabezela too much. Uyabona hey uyabona ungathi uJohannesburg ebusuku bophafa ntombazane. Angizwani nabantu abangaphafi la eHoly Gun. Kumele ucace ukuthi usebandleni likaNtshebe Crowley.